Hello Anonymous. Ngiyaphila bhuti wami njani wena? Ngiyaphila. Sikwamukele kwi-cruise namhlanje. Ngibonga kakhulu nje ukuthi isikhathi sakho uvumile naso nanokuthi sikhulume nawe siqale sibonge njengalokho. Yes, okay, siyabonga kakhulu, siyabonga. Alright, so udaba lakho lithanda ukuthi libe bucayi kakhulu, and I just want to issue a disclaimer for everyone that's listening ukuthi njengoba nilalele la, we are not in any way promoting anything. We are not in any way encouraging any behavior. Ubhuti lo is sharing a story sakhe because it's one of those things SCIS ukuthi zenzeka, but we've never really known ukuthi zenzeka kanjani. So we're just trying to create some sort of education as well as caution ukuze nawe lapha ekhaya wazi ukuthi mangabe uyahlangabezana nesimo esikanje udila naso kanjani. So bhuti wami sibonga kakhulu ukuthi ube nathi. Asiqale nje sikhulume ngedaba lokuthi uyasebenza o wawusebenza yini? Ngibenkinga leyo ayendaba yemali le counterfeit asibiza counterfeit money nangasebenzi nangifunda. Oh, awufunda isikole? Yeah. Okay, tertiary level angithi, not isikole like high school. No, tertiary level. Okay, institutional kuyona uyafuna ukisho noma ufuna? Hayi silutho ngengikwazi because manje angifuni abantu mhlawumbe ngathi ngisebenza nabo la bese bayabona ukuthi bawukhulumayo ngoba ngakhetha ukuyishintsha mnyama amabhasari ngangenawo ngibona ukuthi kusakhophini nasesikoleni nasekhaya yabheda then kwasekuwukuthi ngabangane ngihlala nabo ngiyibona ukuthi impilo ihamba kahle base bangifaka benithuthusa lento le saqala kancane kwase kuyakhula. Awuyichaze lento leyo ukuthi mawuthi lento leyo ukhuluma ngani? Yimali counterfeiting ukuthi senze nje imali engekho emthethweni engavumelekile. Ngingena wethu khona ngaqala nakulevel encane, so ngangisakwazi ukuthi ngathi mangifika kwathi ngihambe ngiyoshintsha imali lezi ekuthiwa siyishintshe sezenziwa lezi counterfeit. Bese umuntu uyashintsha imali asishintshe idollar bayashesha ukuyitsheka, asishintshe endaweni njengomarente ibhaza lezi zasemakhaya kanje. Okay, so mawukhuluma ngokuthi imali counterfeit nani yenza, do you mind taking us through a process yokwenza imali fake ukuthi what exactly goes into ukwenza imali engayona imali? Kuningi nje ukufakwe lapho ngoba iphepha nje lokuqala alifani incama nale mali bese kuba ukuthi inkinga ababesukahlukene sasine-supply nje yethu ezokwazi ukusinika yonke le stationery esidingayo njengamatheyiphu, idembu bese kuba nemishini wethu sasikwazi ukuyishintsha ukuze sikwazi ukukhipha yona le mali le. Bese mase sikhiphile le mali lena mhlawumbe sasenza ngeviki around 100,000 200,000 bese siyazama ukushintsha as fast as we can ukuze sikwazi nathi ukuthi sithole imali sithole esinye futhi i-material ukuthi ingesiqale ebhanki siyenze. Alright, so i-material yakhona uyisebenzisa kanye ukwazi ukuphinde uyisebenzise? Hayi lutho awukwazi. Alright. Bayethi ngiyacanga ukuthi uzobona ukuthi naseyithola imali zinesidingo kancane nje sincane bayanqaba bethi thinisele noma uhambise ebhenki, so sasigwema into ekanjalo ukuthi imali mayetholile nesidingi bangatholi nje into ezokuphuma khona, so ngishibhedile nje imali engaqhubeka iphuma. Okay, so ngifuna ukubuyela back to le process yokwenza imali ukuthi okay uthi abangani bakho wabafica sebevele beyenza lento nine supplier yenu unisupplier ngani? Unisupplier ngephepha leli othi wena lihlukile unisupplier ngo-ink unisupplier ngani? Bese le itembu lezi nithathaphi zona le itembu lezi ekwazi ukwenza ngazo ukuthi imali kodwa ngayona? Lezi itembu zona zayisiza kulento enye-hologram nje basemalini mhlawumbe nomlaleli mawuthi uyayazi nawe uyayazi nale hologram nje manje lesikhona manje sasinesidingo sokuthi sifake lo hologram ukuze ngabonakali ukuthi hayi siwona ungqongqonqo leyo mali. Bese kuba nama-tape la khanda lo line lo sizo phakathi nayo imali lento ehlezi ithekwe emalini kubantu ukuthi khona engahle uthekwe nalowo hologram leyo. Bese kuba u-inki-ke lo sasiwusupply ukuthi imali ingabi uma uthi yakhushuzela or iyahlanganisa iyashukeka ingabi nesidingo ukuba uthi yaphuma u-inki. Niba ngake nenza lento? Sasifunda sasenzela kuwo sasiyayithima I think u-12 ya
ngoba department ehlukile khona abazophuma behambe beyishintsha khona abazohlala kuma printer la ayiprintayo khona abazokwenza short amaphepha la angenile sesimini esikahle. Into ekhona la eThekwini efana nomsebenzi nje omsebenzi abantu abathi baphuma bemsebenzini. Hayi lento lena inabantu baya kufanele baya ngoba isikhathi esiningi asibalekela ukubanjwa singafuni phela ukubanjwa ukuthi angente kanje nabantu mhlawumbe abayenza nabo bangeke dispose ukuthi hayi mina ngisebenza endaweni kanje ngoba ugcina ngosuku izobuyisa limaza bona. Manje nihola malini mawukuthi nithi nenza mhlambe 100,000 ngesonto wena bese uthola malini leyo mali? In overall nje mina pheye ngangikwazi ukuphuma mhlambe 250,000 nje sengibala yonke because mase siqedile ukuyishintsha fast divide lami. Uthe malini owenza wena? Around 250,000 ngonyaka. 250,000 ngonyaka? Yebo. That's not a lot of money for someone who works ngemali and is creating money. Why? It's because in baningi kakhulu. Yeah, nanokuthi i-material sasiyigroup of abantu abancane so kwamele ukuthi mhlawumbe sesiyi-industry enkulu umuntu hayizenzela into yakhe ngaleso sikhathi ngoba senzele ukuyiphilisa nathi. So awungithatha kule process leyo kushintsha imali nani target abantu abanjani mhlambe ukuze nibanikeze le mali wawenza njani wawufika uthi ngicela ungiphi imali ngicela ungishintshele kwenza kanjani? So mama mhlawumbe ayisithi mama basematafuleni kanje ufike no200 mhlawumbe ohlangene ngicela kuhlukanisele noma ufike uthenge into encane bese ayishonisa ukubona abantu sazithi abanaka kakhulu kanye nosomatekisi mawuthi ngigibele ekuseni igibele noma imali ihlangene uzokwazi ukushintsha ngithole lesi right. But it's so cruel, man. Mama basebenzayo ngathi nibone ukuthi bayizamele emakhaya. Why would you target abantu okuyibona abahluphekile okuyibona abadinga le mali kanje mase seba nenkinga yena umama ekutheni nayishintshe imali uzowenza kanjani nani kucabanga nje lokho? Akawu into engingayicabanga njengoba nathi sasenzele ukuyiphilisa sasibona ungathi umuntu kufanele ayimelele ngoba sazama nathi ukuyiphilisa kodwa into enjalo ezangikhipha ngoba ngase ngibona ukuthi ngangithande namuntu mase kuthiwa umuntu wasekhaya sesihlangana besabezana nale nkinga. So ukubanjwa akekho noyedwa wakwabanjwa? Hayi mina ngisakhona yekho akwabanjwa uthi ke banje labo bangene ezitolo ukuthi umuntu ofuna ukuyishintsha isitolo ibona babanjwayo ngakho kwezinye izitolo bafica beyifakile lapha bebambe ama-salotate imali e-counter suit. Manje leli business kusayibhizinisi elikhona? Hayi lisakhona impela. Alright, imali ye-counterfeit mhlambe wena mangase u-advise umuntu ukuthi uyibona kanjani imali ye-counterfeit. I know ukuthi abanye bayithathe bayithi ukuze ubone ukuthi iyavela yini le assign mhlambe yendlovu or whatever it is on the other side. Iyona ndlela ngithi. Yebo, ngandlela yokuchecka la kunamasayini awu2. Kunamasayini awu2. Iyela hologram leya Mandela bese ukuthi kuba nezinto ezincane lapha kwi-strip lesi sisilva lesi esobe sisitshengisa lapho kunamakhanda amancane oMandela or ilwane lezi esozikhona emalini. So istrip lesi kufanele wenze show ukuthi mo checka khona lesi strip esisilver sihamba sizishone phansi kanje emalini. Yebo. So uthi nina nikwazi ukuyenza leyo nto? Sasi philisa nje umuntu mabuthi usolile leyo mali aqala check ukuthi asuke leso strip semali eqondile asuke. Okay, so uqale ngicheck ukuthi lesi strip asiphumi yini okunye ngisithathe ngisiphakamise ngibona ukuthi yavela indle hologram yalo uNelson Mandela noma uba novela ngale yangithi iyona ndlela yokubona leyo. Yeah. All right, so wena njengomuntu owenzile lo msebenzi what would be your advice to anyone ozama mhlawumbe ukuthi angene kulobugebengu ebenikwenza? Ngamtshela umgwaqo uthathayo umnandi awuphili ngokukhululeka ngoba isikhathi esiningi mazi mhlawumbe endaweni yakini awusebenze ngiphuma nje kodwa ufike usendele ezoqala kubonakala kunento yenzayo ubugebengu so nje into engasho nje ukuthi angalingaza eqala ngoba kwauphuma kuyona kuzoba inkinga phuma umphefumulo wakhe noma phuma umphefumulo wabantu basemndenini so nje angazalinga iqala. Awungichazeleke kuleyo phathi ukuthi uthini mawuthi ukuze ngiphume kufanele kuphume umphefumulo noma kuphume umuntu osemndenini?
inkinga phela basebesaba ukuthi wena yathi uyoba expose lokuthi ukuphi kwenziwa kanjani manje wena uphume kanjani pho ngashintsha indawo ngihlala kuyo endaweni eyodwa ashintsha indawo ngihlala kuyo ayihlala kwenye indawo futhi I cannot disclose. Alright mfethu siyabonga kakhulu sithemba ukuthi lo msebenzi eniwenzayo uzozama nawe by all means ukuthi udiscourage ngisho intsha ukuthi ingene kule msebenzi kanje ngoba njengobusho nawo kulimala abantu bakini abamnyama kulimala abantu abomama abayizamela imali kulimale imphakathi nje okuyiyona enganayo ngempela imali because mase usungithanda usunginezile le mali eyifake mina uthi angenze njani impela nje bakaphela umuntu ngabe qhamuka uzofuna ishintshe isididini ekade imali amnika yona nanokuthi mawuthi nabo umama laba abadayisa emacele noma yakuphi amabhizinisi basafufusa bahlezi bekade imali kufanele bayazi imali bayibona kanjani undile noma iyabheda nephepha lemisukile leli lakhwashuzela kakhulu leli lemali litho kuba soft inyani so ileleleni eli soft le mali eqondile leli liyakhwashuzela nje that's udabuka. Oh, I see. All right. Okay, khonothi angibuza ukuthi umuntu onphethe umuntu wala eSouth Africa noma umuntu wangaphandle. Unfortunately ngiyathanda ukudisclose lokho kodwa thina la esiyenza khona sazi umuntu oyedwa naye usuke ephethe. Oh, usuke sephethwe nakho nabangaphezulu futhi. Alright, hey mfethu yeah siyabonga kakhulu nokushare nokucushisa abantu ke nje sithemba ukuthi iadvice yakho bazokwazi ukuthi bayithathe nabo bakatisise lezi zinto because ziyabonakala ukuthi izinto ezibucayi ngempela. Siyabonga kakhulu mfethu. Alright.